ngiyasaba, nginovalo, angijwayele ukuma phakathi kwabangcwele. Kodwa ngizocela ukuthi uShembe ahlale olimini lami ngoba ngimncane. Ngingakhuluma ukuzokhipha abangcwele enkonzweni, kube ukuthi ngiyabafaka noma mhlampe kuba khona into abayizwayo ezobakhulisa kancane engaphambani nomthetho webandla. Ngizothanda futhi ukubonga yonke intsha ephumelelile ukuthi ihlanganyele kanye nathi. Anginawo amazwi amaningi kodwa ngizosukuma nokumkhetha uShembe futhi ngiphinde ngimbonge ekuthenini angigcine aphinde agcine nomndeni nami kuzona zonke iy'ngqinamba esibhekane nazo njengomndeni. Kodwa uShembe wakhetha ukuma nathi wangasilahli. Ngalokho ngizosho namhlanje ukuthi uShembe uNkulunkulu kimi uyaphila futhi ngaphakathi kimi uShembe. Inkonzo yamakhosazane, inkosi ayibusisa amazwi. Ngiyakhetha ngalento uShembe sangigcinela shaya isikhathi lo mntwana ogoqeli phambi kwenu uThembe lihlo abangcwele. Ngithi angibonge ithuba uFumela Siphele lona, sibongele intsha ekhaya namhlanje efikile namukelekile nizizwe nisekhaya nani. Ngesami ngifakeni kakhulu akhosazane. Ngithi mina ngiyabonga uShembe mkhulu ngempela ngoba mina ungikhumbulile ezaleni kwami. Ngaba ngikho mina kulelizwe, ngaba ngilibonanga lelizwe ngoba mina ngabe ngafangisemncane. Kodwa lo Shembe ukhona ophilayo, ophila nangaphakathi kimi. Ngithi ngiyambonga. Kukhulu inkonzo yamakhosazane. Inkosi ibusisweni. Sokumele ukubingelela isihlalo sasezulwini ebese ngiphinde ngisukuma nokubingelela ihamente yonke engcwele ngokwegaba zawo egameni lonyazi lwezulu. Amen. NgaNazaretha nami ngumntwana ngimncane nginovalo, kepha nami ngibone isikhala sivela ngabe sengithi nami angilobelami igama encwadini yokuphila. Namhlanje usuku olukhulu leSabatha. ISabatha yilo lelihlangene ngalo namhlanje. ISabatha ke usuku olukhulu elikwaziyo ukufaka ezulwini. ISabatha futhi usuku olunzima elikwaziyo ukukhipha nasezulwini. Ngokona kwakho nje kukodwa, ngokuliphula kwakho nje iSabatha kukodwa, uyalahle emazulwini kanye nomndeni wakho ngeSabatha. Thiwa ngenye imini kwakhona inkosazane
eyayingayile nje emhlanganweni kumhlangano kuyinyanga yomhlangano. Thiwa yathilele lenkosazana kwabe sekufika isibonakaliso kuye. Sekufika ikhehla kuyona lenkosazane labe selibuza ikhehla lithi kuye walala ekhaya wasekhaya kuyinyanga yomhlangano kungani na? Inkosazana ayibanga nampendulo ngoba nekhehla elibona elingalazi. Labe selithi ikhehla lenkosazana lisho ngezwi lokuthetha lithi njengoba ngikubuza ukuthi awuyile ngane emhlanganweni ingoba isitha sakho sikhona emhlanganweni futhi siyasebenza. Inkosazane yangaqonda ukuthi leli khehla lithini. Kodwa yasithi ayivuke ihambe iye emhlanganweni. Mayifika iye emhlanganweni yathi lele futhi ebusuku lafika leli khehla. Lathi malifika kuyo lathi leli khehla ulaleleni ekseni kangaka ngoba manje wonke abantu bayaluza isikhathi sokusebenza. Ngitheni kuwena isitha sakho sibhizi siyasebenza wena uhleli sikhona nemhlanganweni. Kuthiwa lenkosazane yabe sishawe uvalo yavuka yahamba yayosebenza. Yasebenza insuku nje zabasikhombisa. Kwathi ngosuku lesithathu lenkosazane kade isebenza icosha amaphepha ecleaner lapha ema-office nakuphi ebuhleni la cleanwa khona. Yabe isibizwa ithola ucingo isibizwa kwelinye lamahhotela eyake yafike ya rejectwa khona iyoqashwa. Yabe isibizwa yasuthola umsebenzi ngokusebenza nje kukodwa. Yathi lele futhi lenkosazane usuvala umhlangano labe selibuya futhi leli khehla. Lasimelibuya lase lasho lathi uyabona ngokusebenza kwakho usinqobile isitha. Ngokusebenza kwakho usutholela umsebenzi. Yabe siyabonga lenkosazane ibonga kulona leli khehla leli. Yabe siyabuza lekhehla ukuthi uyangibona mina uyangazi usingubani. Inkosazane le yaphendula yathi cha angikwazi. Yathi mina ngikukhokho kababa wakho. Ngangisebenza emayinini la ngashonela khona angitholakalanga. Ithambo lami abakwazanga ukulithola. Kodwa ngokusebenza kwakho nje kukodwa nje ngikhunjuliwe emazulwini ngaqaqa. Ngale ntshumayelo yami encane ngithi nje angizovuselela kakhulu entsheni ukuthi ukuhlangana kwethu lapha sihlangene ngezwe elilodwa likaShembe. Kanjalo nokuza kwethu lapha sizosebenza nombani uzonceda indlela yakhe. Indlela yakhe yokuphila. Indlela yakhe yokuphilisa abakubo abalele ethuleni nomhlaba. Ngizocela inkosana ezongifundela nje iBhayibheli. uJeremiya 26 verse 13. Ake nilungise ukuhamba kwenu. Thiwa ake nilungise ukuhamba kwenu. Nemsebenzi yenu. Nilalele izwi likaJehova uThixo wenu. Nilalele izwi likaJehova uThixo wenu. Khona uJehova uyaguquguquka kukho konke okubi. Akushiloyo ngani. Manazaretha le ncwadi kaJeremiya isho ngokusobala ukuthi asiguquleni ukuhamba kwethu. Silungise indlela zethu. UShembe lenkole yakhe wayakhela mina nawe ukuze sisindiswe. Ngakho ke mangawona kulento uShembe enhle kangaka yenzile uthi uyajabula ngawe. Mangabe wona kalondlela. Kunene incwadi engengize ngiyibize kodwa ngizoyisho ekhona nje eBhayibhelini ethi kusizana ukukholwa ongenamsebenzi. Usizani ukukholwa ongenamsebenzi. Uma ngabe uyikholwa kule nkolo esikuyona akukho uhlala phansi. Akukho nje ukuzinza, sizosebenza sisebenzele imphefumulo yethu. Sizebenzele impilo zethu njengoba silapha sizithunywa. Sithunyiwe engathi uNkulunkulu kaShembe angasikhumbula asibheka sithande siyintshalo elibandla asipho uyiphatha kahle asipho inhlonipho
asiphe uthando lokumthanda ngokweqiniso. Hlezi sikhumbula amehla namalanga ukuthi ukona kwethu akuthukeki izibongo zethu esiqhamuka kuzona. Makubonakala iNazaretha lona isibongo esikhulu esicatshangwayo vele kuthiwa kaShembe kwenziwa kanje. Asibe sacatshanga isibongo sakho wena leso qhamuka kuso. Kwathi uNkulunkulu waShembe akhumbula abazali bethu abasifukamelileyo ababheka abathanda, akhumbula amakhaya abo. Awekho amakhaya angenankinga, wonke amakhaya nenkinga zawo, akhumbula abazali bethu. Khona nje incwadi yethi uma ukuthula kungekho ekhaya lokhaya lifana nesihogo. Engathi uNkulunkulu waShembe asikhumbula atshela ukuthula emakhaya ethu. Atshela ubumbano. Asibheke asithande sibe mhlophe njengale ngubo esiyigqokile nasenhlizweni zethu futhi sibe mhlophe. MaNazaretha ngumntwana omncane lo okhulumayo nokhanya walithule ezamani tempele kumkhokheli Macele nomshumayeli Cele. Nkosi ibusiseni kuswile. Yapolisa ukuthi voice ayikho mhlambe nge-25. ANazaretha ngiyasava nginovalo ngomntwana ngimncane. Ngicela uShembe Nyathezulu hlala limini lami. Ngikhuluma ongangami ngingabe sengiyala abantu abadala. ANazaretha uthanda ukubonga uShembe sangigcina inyama sahlanye nomphefumulo. Ngakwazi ukuthi ngize esabathini lakhe elingcwele. Ngenye imini kwakhona inkosazane. Le nkosazane njalo uma yesifungweni yayidlula ehlathini elimnyama. Enye imini yathi idlula hlangabezana nentembi befuna ukuyibulala. Yathi mathi mebekufaka isonto emqaleni. Yathi inkosazane manani ngiqala ngigide kuqala. Ngiyacela uShembe Nyathezulu angiphukuthemba ngaye njengale nkosazane yathi noma befuna ukuyibulala. Yaqale yathi mani ngigide kube kwakuyimi nawe sasowenze njani. Ngenye imini akona inkosazane. Le nkosazane engaboni emehlweni. Thiwa inomngani. Yathi nomngani labangane esinabo abangasonti lana. Lo othi mawusesikoleni umtshela ngoShembe athi we. Ngicela uShembe Nyathezulu lusifukamele samakhosazane. Le nkosazane le ngasonti imxoxela umngane wayo ukuthi mnganami ube yazi uphuthelwa yini la ngaphandle ngokuhlela endlini ungaboni. Le nkosazane yayicabanga lento ukuthi angihambe ngiyekuShembe ngiyocela kubaba ukuthi Jehova ingcwele ngicokubona nami ngibone lesiteyibona abanye abantwana. Ngempela yabona le nkosazane emehlweni.
yazi mase sibonile yenza konke ukuphambuka okwendlo ongahamselani nomthetho la esontweni. Thiwa yathi ihleli kuyisabatha ihlele eminyango yabona amakhosazane esontweni. Thiwa into ayicabanga emqondweni nayo yacabanga ihlabelelo yaqeda lapho ahlabelela athi jabula nongaboni umhlaba kumdana ngimncane kuthi engikhulumile kuba ukuthi ngifaka abantwana bakhe ezulwini. Uthe umalume Shumayela ngesabathe edlule sisephumlani wathi umuntu onjani umuntu ophuma la esontweni sibade sithamela inkonzo kanje aphume engazi ukuthi bekuthiwani. Cela uNkulunkulu ashemba busisamazi Nkosi usenikuzwini. Phamulweni amahla kaNdlovu osabatha khona ebuthozeni Thempeni. Ucela uNkulunkulu kaShembe ahlalele umini nami. Mina zaletha ngumntana ngimncane nginozalo. Ucela ukuthi ukusuma wami ngishumayele ngabuki yala abantu abadala kodwa ukupha intsha umphako wasezulwini. Manazaretha kuthiwa ukhona inkosazane. Le nkosazane eManazaretha yayimhlupha kakhulu Mahaya yahlala noMahaya endlini behlala bebabili kuphela. Imhlupha le ngane umzali wayo umhlupha insuku ilandelana. Umzali waze wafika isikhathi la ikhathala khona esethatha uthayela ukuthi njalo le nkosazane imisimhlupha ewuthathe uqoqothele. Njalo lenkosazane imimhlupha ewuthathe uqoqothele. Wathi inkosazane isifike lokuze sona isifuna ukuyocela uxolo kumzali wayo. Yahamba yocela uxolo kumzali wayo. Ahlala phansi naye athi mama ngiyaxolisa konke kade ngikwenza
ngiwabonile amaphutha ami ngicela ungixolele. Umzali wayo wamtshela athi mntanami ngiyafisa ukukuxolela, kodwa wathi ngicela ungilinde kancane khonto engifuna ukukukhombisa yona. Umzali wahamba olanda noThayela amaNazaretha azokhombisa umntanakhe. Athi mntanami ngiyafisa ukukuxolela, kepha ngizokuxolela kanjani inhliziyo yami isinjengalo Thayela umbobombobo. Makhosazane, thina sinokwenza izinto esinganaki. Abazali bethu basifundisa indlela eziqondile, kepha thina ukuphuma kwethu siye ngaphandle sibone izinto eziseceleni siyathatheka kakhulu. Cela ukuthi ukwenza kwami izinto ungafiki kulesigaba sokuthi uma ezeqoqothela uThayela uzube imbobombobo, kepha kube ukuthi ngiyakwenza kwenzayo ngibuyele nganeno, ngoba kuthiwa makhosazane inkosazane igada yona. Umzali wakho akahlezi eseceleni kwakho, uwena kumele uzazi isimilo sakho, ngoba kuthiwa la ekhaya khona into obonakala ngayo. Omama babonakala ngenkehli, inhlansusi ibonakala ngehluthu ekhanda. Wena nkosazane uzomela ubonakale ngesimilo sakho nokuziphatha. Cela ukuthi uShembe asibheke sithande, esenze isibuko sakhe sihlezi sikhanya ngaso sonke isikhathi. Inkosi inibusiseni kuzwini. Lokhulumayo usilondoloze wakaXaba eZamani Thempelo ngaphansi komshumayeli uCele nomkhokheli uMashange wakaCele. UNazaretha nginovalo, kepha ngithe mangizwa kusukuma kwamakhosazane ngase ngithi nami ngizoba ngibe nesono ukuba ngingabongi kuShembe. Ukuza kwami kuleli thempela angizanga ngoba bengithanda, kodwa uthe uShembe bengabe ekhipha ihashi lakhe izoyela impunga kuba limeme abantu abazophumelela esabatheni, nami ngabe sekuba ngokhethiweyo ukuba ngibe khona. Ngicela uShembe ukuthi uNkulunkulu wasePhalameni ukusukuma kwami phakathi kwenu ungabe ukona inhliziyo zenu, kepha uShembe ahambe aye esigodini sosizi lapho imindeni yami iboshwe khona, afike uShembe ayikhulule ukuthi izono eyahamba inazo uShembe ayigeze ngalolu suku lwanamhlanje. Malaletha mina ngizobonga, angizile uzokhuluma ukuthini. Ngizobonga kuShembe ukuthi uNkulunkulu namanje usangithandile uyangiphilisa. Kuthe ngo-25 December last year, u-25 wenzeka lapha ekhaya ekaXaba. Malaletha kuthe ngo-25 kwase u-25 nje wokugcina.
sizokulwa esihlalo sizovuka siye sabatheni ngakusasa. Sathi sisaphakathi nawo 25 uvuma nje impela kumnandi endlini thuluzi lisho. Kwabe sekuhamba ugesi. Makuhamba ugesi sithi hayi ngoba sikaqaqeda ukusina nenkonzo ayikavula sithathe namakhandlela sikhanyise. Sabe sithatha amakhandlela sakhanyisa endlini kwakhanya saqhubeka nenkonzo kaShembe. Uthe sisaphakathi sesiqeda ke inkonzo sesivula inkonzo kwashunyayelwa kwaqedwa kwathiwa du. Bese siyalala ngishiya ingane zihleli ke mina zithi zisadla ngithi hayi ngeke ngicishe amakhandlela ngoba ingane zihleli zisadla. Bese ngiyayitshela ngithi ngicela ngicishe amakhandlela base nilala ngoba ayingozi. Bese ngiyalala ngizumeke kanjalo. Mana yathi kuthe ngoba isikhathi engapha mangaso ngathi mangithi ngibuka isikhathi kwase kuyoshaya 3:30 intathe ekseni. Ngathi mangilele mana kwaqhamuka ikhehla kumina. Lisho kahle mana lisho ngomoya ophansi. La nginyakazisa la ngivusa lathi vuka. Hayi ngacasuka nawe uzwe nje mawuvusa umuntu evela kunyakazisa athi vuka. Uze ukuthi ubuthongo busabunandi ngoba manje ubuthongo bomnandi kodwa kuthiwa ayikho inkomo yobuthongo. Manje ngiqhubeke ngilale ngilizibe ilikhehle elifika kumina lingivusayo. Ngiphinde ngiqhubeke ngilale. Hayi ngizwe ukuthi hayi buyavuma ubuthongo bomnandi. Phinde futhi lifike linginyakazise lithi vuka. Vuka lisho kabili bese liyasuka lihambe. Ngiphinde futhi ngithi nginyakaze ngiguquke ngilale ngolunye ucala. Mangiguquka ngithe ngisathi ngiya-enjoy nje ubuthongo ngilele. Liqhamuke selinolaka. Lifike lingishaye kabili ngeimpama ebusweni. Lithi ngithi vuka, awuzwa ukuthi ngithi vuka. Malaza yathi mase ngiyaphaphama. Ngithi mangithi ngivula amehlo endlini kugcwele intuthu. Kumhlophe indlu yonke. Mangithi ngivula amehlo mangithi ngiyaphapha ngivusa ikhanda mangithi nazi ingane lapha kaMkhize ngezathi kwasekhaya umlilo ugcwele ngaphezulu kuzona engubeni. Ukuvuka manje yathi angivukanga ngagxuma ukuthi ngivuse zona kavuka ngamemeza igama leshembe ngathi weShembe. Ngamemeza kabili manje yathi ngase ngagxuma ngavula umnyango. Mathi mabevuka mangibabuza ngithi mina obani abagcine bengacisha ikhandlela ebusuku bathi kwasho kwathi uyibona abagcine beyisebenzisa ikhandlela ngoba bethi balungisa into zabo angazi ke into zini ezilungiswa ebusuku. Ngithi manje mangivuka kube khona usisi wami ozodonsa amanzi mina ukuvuka kwami ngavuka ngagxuma ngaphumela eminyango because nginenkinga ngiyagula mengezwe intuthu mina esifubeni ngiyagula nginenkinga. Ngivuke ngiphumela eminyango ngigxume usisi wami adonsa amanzi athela amanzi ungacisha umlilo. Kuzokuba amabhakede amabili kuyima ucisha umlilo. Bese ngiyabuza ngithi mina anizwa yini ukuthi niyasha yini? Athi lo munye mina ngishitshela ukuthi ngoba phela besilale sigodola ngishitshela ukuthi ingubo isifudumala kakhulu. Nganyusela inyawo ngangazi ukuthi ngiyasha. Mana yathi ukube uShembe angivusanga uma ukuthi bekuShembe lo angivusayo ngizobonga. Ngoba ukube kuthiwa ngiphapha mangalo lasuku lezangane ngabe zashona. Ngendlela umlilo usumkhulu ngayo ngaphezulu. Ngikhuluma ngengubo manje engasambathwa kuyimanje yavele yathathwa ufake ezibini. Ngithi Shembe ngiyabonga ngalolu suku lanamhlanje ngoba kube kwakungekona ukuthanda kwakho ngaba ngivuka ngalo lasuku ngabe sangqonqa sonke endlini sasha saphela. Ngizobonga Shembe ngicothi njalo ngiyazilezulu uhlala ungibheka ungithale uhlala unami ungisingatha njalo. Nkosi mawuse senikuzwile. La la
ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Sukuma Shamnyazi Ezulu sangigcinile inyama sahlangene nomphefumulo. Ngithi ngoba inkonzo inika amakhosazana ngithi nama ngiloba igama lami ukuthi ngibe khona esabathena namhlanje. Nginovalo amaNazaretha. Ngimntwana ngimncane. Mina bangibiza uAmahle wakaNgcobo. Ngokusabatha ngisabatha esiyavuka thempela. MaNazaretha ngithi ngizodlula intshumela seke ngayiswa. Kwakunenkosazane yayisonta maNazaretha. Kwathi ngenye imini adudana nomngane wayo. Angena izinto uzathanda izinto zomhlaba maNazaretha. Kwathi lenkosazane lena isihamba ebusuku maNazaretha. Kwathi lenkosazane maNazaretha ithola omunye umuntu ezohlekisana naye. Kwathi maNazaretha lenkosazane alahlekelwe umuntu ombayo. Yathi ebuhleni maNazaretha yacela enkosini athi inkosi ngicela ubuyisele ubuntombi bami. Wasathi unyazi uShamnyazi Ezulu wathi ngicela uyothatha lela orange leli lapha ulethela usike phakathi ukhama amanzi. Yayi lenkosazane yenza njalo yakhama amanzi. Wasathi uShembe Nyazi leZulu wathi lamanzi la wabuyisele phakathi eorintshini. Asathi lenkosazane akabuyiseleki. Wathi noShemnyazi Ezulu nami untombi bami ngeke ngikwazi untombi bakho ngeke ngikwazi ukubuyisela. Ngalo ntshumayelo maNazaretha ngidlulisa ukuthi siye ukuthanda izinto zomhlaba. Siye kokubi okwenziwayo ngaphandle. Ngoba size la esontweni sizosonta sizokhonza uShembe. Sisuke emakhaya sithi sizosonta size esontweni sizolalela inkonzo. Singabe maNazaretha sekenza okubi. Singathunywa ngabazali bethu bazi ukuthi thina sizosonta. Kanti sesenza ukuphambukayo. Cela uShamnyazi Ezulu akhumbule umndeni wami. Lolu sizo khona ekhaya ngicela uShembe angikhumbule nami. Ngifunde esikoleni ngiqede. Kuze ngizolungisa isimo salapha ekhaya. Nkosi kubusiseni ikuzwile. Supama kwami. Uyayethu umphathi wasesontweni mokade uhlabelela noma uzoshumayela ubuhamisha kuze nemndeni yakho elethuna nomhlaba eyahamba ingakhulumi ikuthokozele. Cela ukuthi ukuqa kwami ngabe ukhipha imndeni yami ezulwini kube kuyifaka kwami. Lo guqe phambi kwenu uxolela wakamdletshe phama phansi ethembi elikhula njalo. Phansi umshumayela unkomo nomkhokhela uMamngoma Ezulu. Ithenye inkosazana esifungeni kwakunomshumayeli. Lo mshumayeli angeke ngimdalule ukuthi hayo njani kepha uthi uShembe uye umwehluleli. Ithi lenkosazana mayisho le ndaba ithi waye umshumayeli kwakusuku lesikhombisa lesihlanu. Yayimile ngaphandle ibhema.
wabhema umshumayeli wathi mayingena ethempelini waqeda ubaba wamnika inkonzo. Wayephatha inkonzo. Athi mayisephathile inkonzo ababembonile ibhema bayibuza bathi uyiphatha kanjani inkonzo kubeni simbonile ibhema. Ngokuthi ke thina singabantu ngazi ngizothi sinjani kodwa khona thina singabantu. Kwathi ke mase bembonile bahamba bayobuza bathi baba uyiphatha kanjani inkonzo bekade ibhema izolo ngoba iNazaretha alibhema. Uthi ubaba kulokho kwenza kwakhe okubi ngikubonile kodwa ngibona ubuhlo obukhulu ngaye. Ngabe mina nawe uShembe yokubona nobuhlo kwelizayo. Mina amaNazaretha uShembe ungithandile wangithanda kunye nomndeni wami. Kuthe ngonyaka ka2020 kugula umalume umagcina kagogo. Wagula umalume njengogula wakhe ukuthi akasakhulumi, akasachama, akasaye etoilet, akenze lutho nje isimungulu nje wethulela. Athi sonke sesilahlekele ithemba somndeni ayisekho indaba la. Ngoba uthi uShembe ungamlahli. Ngisho kuthiwa umbiza uShembe mombiza khathi zonke amagumbini amana omhlaba uyasabela. Sihlabelela ngifikele usize. Wathi umalume esagula kunjalo wonke umuntu etatazile umndeni wonke umndeni tatazile ungazi ukuthi kumele ngisenjani. Ayikho into abangayihambanga kwahanjwa inyanga wahanjwa yonke into. Ngokuthi ke uShembe uyasithanda amaNazaretha. Kazi mina nawe siyamthanda noShembe. Singithanda ngokweqiniso yini. UShembe uyakhuluma ngenhliziyo. Uma inhliziyo yakho engahlambulukile angeke ngisho noma ngiyena umehluleki kodwa wathi esagula kunjalo kwausuku lesibili bamusa ekliniki bamdlulisa esibhedlela. Bangayizwa hle esibhedlela kababona ukuthi uzohamba impela ke lo muntu mase esibhedlela bancane ukuthi bancamela ukuthi ngcono afele phambi kwabo ukuthi uyahamba emhlabeni. Ngimbuza ugogo uyiNazaretha ke ngilapha nje ukukholwa ngafundiswa yena. Ngimbuza ugogo ngithi mina igogo wena usuyikhohlweni iviko zika Shembe. Usungazi uyokhipha imali enkulu uShembe ungena ngisho nangeshumi kuye. Ayikho imali angene kuShembe eminyama kuphela imali angene kuShembe. Ngithi mina gogo ngoba ingane yakhe igula thatha u14 ubuphe eqolo, thatha u14 ubuphe ekhanda. Ummemeza uShembe. Ukuthi kuyobe kukhona okwenzakala kuzobe kuyintando kaShembe futhi. Hayi ugogo abe nolaka. Ethe banolaka ayibuza ukuthi lento engishoyo ngisuselaphi. Enze njengoba ngangisho wagula iviki lonke umalume. Kwathi ngoLwesihlanu wacela incwadi bemlethele iphepha nepeni. Wathi mayebemlethele iphepha nepeni wathi wabhala wathi ucela bemise esontweni kusasa. Bajabulela khona ukuthi useyakwazi unyakaza abhale. Wahamba ethempelini bamthandazela. Wathi mayibuya ntambama umama ongizalayo. Wafika intombi engizalayo inomoya ophezulu kakhulu. Iyayizivuse ngisho nango4 sikhuleke nango12 nokuthonya kuthanda. Ukukhuleka ngizothi ngikhuleka nje kodwa uyasivusa uthi ushe umthandazo ukudla kwethu. Ngoba ke angeke ngiphikisane nomuntu emzini wakhe. Wathi mayibuye ethempelini ntambama ngeSabatha. Liphelile ivikelele phansi engadle ngethi lutho. Wathi mayibuye ngeSabatha uma bafikele into ethatha amafutha kaShembe ayigcobe ewindini bagcobe yonke into, gcobe yonke into esendlini ngamafutha kaShembe. Ahambe uthatha amalahle
afake amafutha kaShembe abusa isichibi aphuza isichibi. Wathi mesenza njalo behlabelela wase washo sicela bemhlabe ihlabelelo esithi eluhlawu lesolu lesulu ngephule sengishile. Sebebehlabelela loso hlabelelo waqala wanyakazisa umlomo. Basihlabelela futhi lelo vesi ukuthi ngephule sengishile msizi wami. Waqala futhi wavula umlomo wanyakazisa amazinya kwazi kwaba khona izinto eziqhumayo kuyena. Sathi qhuqhuza qhuma. Bajabula bonke endlini bathi bebejabula endlini wakhuluma wathi hawu sengishile. Ngiyabonga. Wasukela lapho umalume wayikhetha inkosi ohamba ubhabhadisa. Uyaphila namhlanje uhamba ukhetha inkosi. Ngicela ukuthi uNkulunkulu kaShembe lapha khona emenze ngabukhohlwa ukukholwa. Noma uma wakhe sewalala ethulini lomhlaba. Ngicela ukuthi abakhumbule njalo abantwana bakhe. Mase inkosi yamakhosi akhumbule umama lapha ekhona. Asikhumbule nathi singabantwana. Ngihlezi ekhaya ngifundi ngoba kuyekuthiwa abantu bomndeni uyaphila nezithe emndenini. Ngithe ngifunda umalume wafonela lapha bese ngibuyele emakhaya kithi. Umalume wafonela lapha engifunda khona wathi abangibuyisele eklasini ngemuva izizathu singekho. Umalume wami ongizalayo akahlukile nobaba kimi. Bathi mebefuna ungibuyisele emuva ngabatshela ukuthi lento esenifuna ungenzisa yona mina ngaphasa kanzima kabi. Le ukuthi ngibuyele emuva ngingenazathu ilento engeke iziyenzeke. Ngathi ngalo impela ngoba ngeke imfundo hayi kunzima ukufunda. Akwandele bani. Ngathi ngithe bangixoxa esikoleni bathi bengixoshile ngase ngoba mina uShembe ngiyamkhumbula ngithandaza ngavuka ngathandaza ngithandaza ngiyathandaza nje solokho ngihleli ekhaya bafona bathi bayaxolisa cela ngibuye esikoleni ngoba uShembe uyasithanda singabantwana bakhe inkosi yobusise nikuzwile amen.
Nazaretha loguqilo nolwazi kwaNtuli oqhamuka eThokoza Thempela ngaphansi komshumeli uNcanana umkhokheli uMamgubhuza. Nazaretha nami ngizosukuma nokuzibongela ukuthi uShambe ungigcinile kwaze kwashaya usuku namhlanje umphefumulo usahlangane nenyama. Baningi kade befisa ukulibona lelo suku kodwa basho ukuthi isikhathi sabo besesifikile. Nazaretha ngisukuma novalo uma udadewethu ekhuluma ngenhliziyo ngoba bathi inhliziyo yamfaka umuntu ezweni futhi inhliziyo yamkhipha umuntu. Kuthiwa ngenye imini Nazaretha okunomama wayelapha eMlazi, angisakhumbuli kahle ithempeli ukuthi kuliphi kodwa la eMlazi. Lo mama lo wayenentombazane yakhe entethelelo eyayingabhabhadiswa kodwa ihamba naye nje ingabhabhadiswa. Hayi lo mama kuze kufike isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni. Abantu bembuze lo lentethelelo ukuthi kungani wena ungabhabhadiswa ngoba uma wakho siyamazi nje sihamba naye kule ndima kaShembe, wena kungani ungabhabhadiswa? Athi mina ngizokubhabhadisa ngiyoze ngibhabhadise mzwane ngabona uma wami ukuthi lapha kakhona ukuphi. Ukusho ukuthi bekumuntu obelandela kodwa engazi ukuthi uShembe ubani. Kuthiwa ngenye imini nje ezilalele wathelele waba nesibonakaliso. Kwase kufika ubaba embuza ukuthi ngizwile uma bekubuza abantu ukuthi kungani ungabhabhadisi wena uthi ke ulinda ukubona uma wakho ukuthi ukuphi, uyafuna ukumbona? Athi baba ethi asambe uzombona. Ethi mayefika umbona uma wakho usesigodini esikude ukhala phansi le. Mayebuza ukuthi hayibo ma ufunani wena lapho ngoba wena ayikho into ade ungayenzi kaShembe. Athi uma wakhe mntanami inhliziyo umuntu mangade made exolisa bengikhombisa ukumthethelela kodwa bengisuke ngamthetheleli. Ngiyacela ukuthi sifunde ukuthethelana nasisodwa Nazaretha ngoba inhliziyo yamfaka umuntu futhi yamkhipha umuntu. Ngenye imini kwakunenkosazane Nazaretha yaziwa nje ukuthi mayihlabelela nje iyaziwa nje ukuthi ayihlabelela impela nje iyayishaya into yayo nje makuthiwa icela inkosazana akasibanibani iyayishaya nje into yayo. Nazaretha kwase kufika la nkosazana siphatha ukugula. Ayi ubaba kwase sayi ngoba usuyagula asihambe sibuyele ekhaya uyohlala ekhaya ukuze ngizokwazi ukunakekela. Nangempela emilili londa nje emzimbeni nje iphihlikile nje emzimbeni. Bese kube khona amakhosana ayimazi ukuthi hayi yazi nabe sihamba noSibanibani. Kunganjani uma singahamba simhambisele umthandazo emva kweSabatha. Hayi zivumelane lezi insizwa nezintombi bese sihamba. Mangabe befika emzini nomuntu ufike nihlabelele phela ufike nithule nje. Nifike nihlabelele base behlabelela bebiza isihlabelelo sithi Nkosi yethu simakade simi phambi Siyababona ukuthi awunaba abafowethu nodadewethu bengihamba nabo kule ndima kaShembe. Ilokhu izama ukusukuma kodwa izama ukuvuka ilele phansi ayikwazi nokwenzana iyaneswa ineswa uma wayo. Ngoba Nazaretha singamakhosana nasisisabi ihlazo. Ngiyacela sisiphathe kahle masisemazweni. Ngoba suke sizofunda suke singasilukuzokwenza ezinye izinto. Umuntu akayazi into akayiphumelele kubo. Alazi usizi lako ukuthi manginganokuthi mina ekhaya kungalunga ukuthi ngoba basikhiphe ngethemba.
Hayi lo mama bese lokho embuka sebeyamangala ukuthi hayi ngoba lo mntwana ebenganyakazi bewumuntu obelele nje esizwa mayifuna ukuya toilet esizwa nje kuumuntu ongazi nje ungazi nokuthi nje liphumile noma lishonile bemsiza ngayo yonke indlela ebese zama ukuvuka ebese athi yena ke imana ethi umakha usuyakhuluma futhi umakha ejabule ebone ngathi uba ngcono impela nje umntwana bebeshila abafethu nodadewethu bethi yehla emoya ehla nodadewethu beyibiza ingilosi yonyazi lezulu athi ke mama phuthuma ngiphuthuma ngenkomisho ngiphuthuma nesinkwa ethi umakhe isinkwa sani manje usuyagulela manje ekhanda athi phuthuma mama ngiyasha ngiphuthuma abafowethu nodadewethu belabeshile bethi zonke izono usejabulisa ukuthi hawu umntanami nkosami usewazi nokukhuluma nokucela izinto ubone ngathi kuyalunga kanti lo uyasha useshisela zonke lezi ezenza uma wakhe engaboni uma wakhe ehlele nethemba lokuthi umntanami mayesethekwini uzofunda ukuze nathi siphile kahle njengabanye abantu hayi ebese sithi yabona nje ngibona ngiphihlike kanje ngiyasho konke lokho kuphuma konke ukugula kuphuma ngeziqonde zoboya uphihlikile nje emzimbeni ebese sithi ngisule bese ukuthatha lesinka ubese uyasidla ngoba ethi makhe ngisidlelane ethi ngoba mina bengifika nezinto wena bese ungangibuza ukuthi ngisithathaphi konke kade ngiphiwe imali abantu basemhlabeni mangabe ngenza izinto zobumnyama ngifike ngizozidla nawe ngiyacela mana sesingaganga ngabazali bethu makhosazana siziphathe kahle sihloniphe abazali bethu senze okuhle phambi kwabazali bethu bese ngicela ukuthi ngokuguqa kwami kube ukuthi abakithi
ngoba kuthiwa ngenye imini kwakukhona umuntu engafuni ukushumayela uma kuthiwa inkonzo yamakhosazana engaphakami yena engaphakami. Kwathi ngelinye ilanga elele kwaba nesibonakaliso sokuthi kwafika amakhehla nezalukwazi bephatheke kabi bethi uyazi ngoba ungafuni ukuphakama thina silinde wena ukuthi uma uphakama nase silibone izulu likaShembe. Ngiyaqala ukuthi nami azakhumbula umndeni wakithi lelethini lomhlaba lapho khona umndeni wasekhabo mama wasekhabo baba zonke nje igaba belibone izulu likaShembe. Nase siziphathe kahle eManazaretha ngoba uShembe uyasithanda. Siyacela ukuthi konke esikuze nale emathekweni ngoba size ngokuzofunda siphase siphumelele nathi abazali bethu beyiqhenye ngathi siziphathe kahle eManazaretha. Nkosi usenikisile.